Hello guys, ayike uMusa Khawula usephinde wafika nesinye isigaxa. Mina ke ngizothi allegedly ngeke ngize ngifanise noMusa Khawula because wow. Uthi ke uMusa meet Andile Mpisane's girlfriend Bukisa Luthuli. Andile Mpisane and Bukisa have been dating for 2 years. Wasiyathina a month ago uBukisa gave birth to her first child and Andile Mpisane's fifth. Shuthi Andile useningane ezo5 manje. Uyaqhubeka kuMusa laphana uthi Andile Mpisane uthi he has 2 children with Sithelo Shozi, 2 children with his wife Tamiya Mpisane, and a new addition by Bukisa Luthuli. Uthi ke uBukisa Luthuli gave birth at Umshiyeni Hospital. Okay guys, ukuthi le ndaba iqiniso ngempela ukuthi lengane lena eya Andile Mpisane. Andile Mpisane ivuma kanjani le ndaba ukuthi ingane iyo belethelwa ukuthi uma wengane yakhe abelethele esibhedlela sahulumeni. Angisho guys ukuthi ku wrong ukubelethela esibhedlela sahulumeni, anginayo experience, but abantu abane experience yakhona beke basho ukuthi akumnandi kahle hle. Cause phela usiyazi ukuthi uAndile ngane mamkhize futhi kunemali kuyamuzi. Into eyenza ukuthi mina lengane le kuthiwa ibelethele emshiyeni. Why? Mhlambe as time goes sizoyithola information ephelele nanokuthi lo daba ngabe liqiniso ngempela yini. Asifundeni ama comments. Ayike uthi lona uAndile and Mpumelelo same WhatsApp group and bano baby mama bandezingane lapho bancane Nkosi yami. Hayi bandla zibhizi lezi ingane. Uthi lona manje uSithelo usengena phi because uTamiya thought she was all that mhla emkhipha kanjena kulomfana. Athi lona Tamiya kazange akhiphe Sithelo, waliwa uSithelo kwashadwa uTamiya. Asilungise lapho plus uSithelo ubelala nengane encane eyifunza ikhekhe elidala. Ayini bafethu. Hayi nisile nina. Nisile yini lo ishoyo. Hayibo. Uthi 1 guy, 3 baby mamas, the boy is on track. Hayibo nabantu besupport umbhedo bo. Uthi lona there are few men that do not cheat and that has nothing to do with the woman but the man himself. True. Men will cheat. It's up to the woman how they handle it. Those whose husbands do not cheat, don't get too excited and think it is because there's something special about you, or is it because you are prayerful? No, it is not. Uthi no, it is only God's grace. Never get ahead of yourself. Siyakuzwa ke lapho bhuti. Uthi lona remember the year they got married in October. He was matching Halloween costumes with Usithelo. That December he married uTamiya. I'm sorry, but you just can't trust a person that moves like that. Guys, bebaningi kakhulu ke ama comments asho nje amanye abantu besilisa bayasho ukuthi hayi uAndile indoda yeah guys uAndile afike ngisho ku30 kodwa manje abafethu uma ukuthi le story siyiqiniso. Congratulations to you Andile. I feel sorry for uTamiya cause guys bashadile labantu bashadile unless efuna isithembuke uAndile asazi. Uthi lona she came late, money is finished now. Ayibo guys ubani othe imali ayisekho laphayana futhi niyathanda ukukhuluma nina. Hawu. Kodwa phela futhi mase sibukisisa kahle le ndaba lena mawukuthi imali uAndile unayo indaba ingane angayisanga kwi private hospital iyozalela khona indaba ingane izalelwe emshiyeni. Ayasazi. Uthi lona so he had to mention public hospital. Guys nimkhohliwe noMusa Khawula ukuthi nje hayi bandla. Niyamazi nje ukuthi unjani. Nkosi yami. Ethi lona as for giving birth emshiyeni Musa akana peace and akanayo. UMusa guys akasho nokuthi allegedly
nje uyisho nje indaba nje ngendlela yakhe. Hayi Nkosi yami, that's it from me guys. I will see you on my next video.